October i-festival iyabuya ne? Ya in fact nje ibirthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time yabo. King mfethu kumele ngenze sure ngiba khona ke December. Hayi wena ngikufaka entweni. King khuleka. Hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2+2 ngabona ukuthi ayikho lato leya. Wayibona leya ayikho ke. Ayikho into engayiboni mfethu. Bese ngithi nami akumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona kwaJo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona lato leya. Ngayibona. Yayikhathwe yimi lato leya. Ngabona ukuthi wena ungqondongqondo. Wajabula ngathi mina hayi mina senzinto phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka. kwaJo no pastor. King uyazi yasebenza nje asabuzi. Ingakho phela kwaJo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove. Ngathi angifuni ukuphaza phela lantu bethiwa wayihliphisa wena yeyizolimala kangazi ngabatshela abafethengi nabo bathi uking uma kwayihliphisa lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela zama ukukhanda. Hayi mina kwaJo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni kwaJo mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no 2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu. Inkomo ithengwa ubani? Ithengwa ubani inkomo? Hayi no kwangeyakhe. Hayi ngcono ke bayithengwa yena inkomo phela manje phela kodwa kwaJo mfethu nawe mfethu no kahle ivele ikho unazo yabo. Uvele unazo kungukuthi ke mina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela.